mina lamandla kaNkulunkulu alapha kule nkonzo yokwenzeka imali angifuni ukuthemba kumuntu bathemba kuNkulunkulu angikhonzela umuntu angikholwa umuntu engikwenzayo ngiyakwazi noma kunzima noma kulukhuni noma kwehlela noma kwenyukela ngicela isizo empilweni yami ngiphile emhlabeni phasi kumthunzi welanga ngizokona kodwa wena Nkosi cela ungigade abangaziyo nabangazi asebalayo ngiyacela Nkosi bangibakhuphe bangikhomba indlela emele ngiphile ngayo bangangiflathele konke okuhle makwenzeke empilweni yami egama kaJesu umoya wenhlanhla uyangena ekhakithi uyangena kumina ngiyacalekisa uma kuphela amandla ngiyamukela kuphela amandla bese kuyenzeka sinabune ngithenga imoto sinambile isikhathi semoto imoto entsha ngayiphiwa ngiyabonga Nkosi leyo nhlanhla evela kuwena naku mina ngilotsholo ngiyabonga Nkosi leyo nhlanhla evela kumina naku mina nomuzi omuhle nekhaya elihle so namhlanje hamba nempumelelo hamba nokhaya ngoba ngiyakuthandaza njengamanje kuyophela ukugula ngiyobusiseka angizuvila angizudineka nabenza okubi kimi wena Nkosi uyangilwela ngiyawukhala ngoba vele ngiphile enyameni ngiyazama ukulwa ngoba ngiphile enyameni kodwa wena Nkosi kade ulimi lami nonyawo lwami lungasheleli ngoba ngizophuka uNkulunkulu nonke noma ibandla lonke mathi amen.